Hey, wow, bashana kushubile wobashana umkharimbe wobashana umkhonqonqe nje ndala wobashana umakada ebona inkunzi amjwayita wobashana ekudala kwasiphusha imshikashika wobashana bathi boma organized crime wobashana iphusha boma murder and robbery wobashana ekujala kwasihuzuka igudla ngamabonda wobashana ishaya imthangali phela endaweni wobashana abakasidlodlo womshana behlome beyingovolo beyiharanta womshana thola lapha komnambithi Lady Smith wobashana azathi ziyithelekela lezi zakasidlodlo womshana washo ukuthi umakada ebona inkunzi emkatshubuvu wobashana kwacula esifubeni lokhu kwavuka nebhodlela kwaliphephetha wobashana athi bayiphintshe abakasidlodlo womshana yahosha into equmayo yasholonto wobashana iphendla indlela inkunzi iphuma kanje iphele endaweni wobashana ayizayihlala imbashalala lezi zakasidlodlo womshana zayilandela njalo ibheke kogoli wobashana ithema ingena kogoli wobashana kwasho ukuthi umfana usedlule ngisho nasebasuthwini wobashana ngakoqwaqwa nako Harry Smith wobashana edlula nako Villiers selelanda nabatswana ikhubalo leli kudala lishiphelwe izinto hayi womshana uthe uyabaphinda bakasidlodlo kogoli ethi uyabagcinezelwe bampintsha ngento eqhumayo womshana kwasho ukuthi izinkunzi zeunity lezi womshana umakada ebona ezikushaya usiyosithela ngekhona kuthiwa hayi umgejile mabefika le khoneni ulimi uluthehlekehle ngaphandle kundizicha kuthela kwasisaphazeka upopcorn kwachitheka amakhoki kwakushubela wadabula amafu awuthe abanqoma bakasidlodlo womshana zasithatha ikhava lezi zashona phansi ayithe mayivumbuka womshana zakhavana lezi zamshayela isikokela ayithambling zagcwala kuyena wobashana ayasholonto wobashana ashinqa ibhobho yashindolonje wobashana wachitheka namakesi umfana kwamshubela wobashana wobashana kuthiwa inkunzi le ey'nsukwini ebizama unquma umuntu wakamasipala ngevolovolo womshana wasisinda ngokosisikelelo hayi zamdabula lezi wadabula amafu umfana waqhosha ishoba lalela amazulu wobashana saphazeka upopcorn wachitheka amakhoki akukho kubambisana ezweni wobashana isatso sholonto wobashana basoba lo Blam tukaze womshana zamlanda fresh lezi esangena nje ekandongazi yaduma engakayidli nya